Abafuna ukuthi sivuke emaqandeni, abafuna ukuthi sikhumbule ukuthi sobani. Abafuna ukuthi sikhumbule lolu lwazi olukhona ngaphakathi kumuntu nomuntu ophilayo. Bayasibulala usuku nosuku ngokusiphindisa into esibulalayo. Nathi ke ngokungaboni nongazi sivala amehlo siyaqhubeka siyaphila empilweni engazuthi ileyo ndlela kufanele ukuthi siphile ngayo. Noma bezama ukusixwayisa abanye asifuni ukulalela ngoba inhliziyo yethu iyakuthanda lokho ekujwayele. Umuntu uyoza aphenduka imbongi bakithi ngenxa yokuthi abantu abafuna ukulalela. Abantu abafuna ukuzithe iqiniso. Okunzima ukuthi uthathe lelo qiniso uzama ukuli-apply empilweni yakho noma ulicubungule. Ukunalokho ufuna ukulwa udefend ngoba usuprogramiwe vele. Usuyifakile leyo program engqondweni yakho kodwa ufuna ukuyishintsha. Ubona ukuthi usufila ubufuna ukuya khona ngoba nakho nomsebenzi unemonto, unomndeni wondlayo uyawathengela igrocery, gcwala itrolley mangabe ukholile. Ubona ukuthi mawungashintsha indlela ocabanga ngayo konke lokho kuzosuka. Usu-attach nezinto eziningi kwi-ego yakho. Konke lokhu wena othi ukubiza ngawe akuyona into ewubuwena. Awuyena umsebenzi wakho, awuyona iprofession yakho, awuyona imali onayo ebhenki, awuyona impahla oyigqokayo, awuyona imoto oyidrivayo, awuyona iposition onayo emsebenzini. That's not who you are. Umuntu oyena yilo ongaphakathi okufanele ukuthi afunde ukuthi yena usovereign nokuthi unamandla amangakanani bese yawasebenzisa njengoba indalo yasidala sonke yasinikeza konke sikudingayo ukuze sikwazi ukuphila. Kodwa sivumela abanye abantu ukuthi basikhontrole, sivumela abanye abantu ukuthi basifake omunye umqondo. Abanye abantu baze bablind abafuni ngisho nanokwazi ukuthi baku simulation. Noma uzama ukuyichaza simulation angeke umuntu aze understand ngoba yebo vele ngeke uzube ne effect kwi awakening yomunye umuntu. Ayikho point yokuzama ukusiza umuntu ukuthi avuke mangabe engafuni ukuvuka. And nokuvuka kuzokwenzeka kumuntu nomuntu ngesikhathi sakhe esi-right. Kodwa ongakuhlangabeza ukuvuka kwakho. Noma mhlambe uma kumnandi ukuthi usafarishe qhubeka ungafuni ukulalela. Bekhulume bonke bageqa amagula la ku TikTok, wena uhlale nje ungafuni ukulalela ngoba wena ufuna ukuba comfortable kule ndawo okuyona.